Lana ngi inhliziyo. Inhliziyo yenkukhu. La menizovala into enyantisa igazi. Menizovala into eyenzeke ngokuphuthuma. Nizovala into ebe yingozi. Niyayinqanda, niyayihlwitha, niyayithwebula isilwane. Ngalesikhathi isadikiza niyayithatha niyayihlumpula, uyayihlumpula la. Uyayihlanganisa namakhambi ohlanganisa nawo uyayifaka la. Isebenza kanjalo-ke inhliziyo yenkukhu nayo inokubaluleka kwayo okujulile. Amakhambi ohlanganisa nawo angeke ngize ngikwazi ukusho ukuwasho ahlangene ney'khwama zami engayiphiwa wobaba omkhulu bami. Inhliziyo yenkukhu nayo ibalulekile ngalesikhathi isadikiza. Makhosini Cabagwini please subscribe ku Urban Sangoma khona uzobona okunye engizokuphosta okulandelayo kodwa kwamanje ngisagxile enkukhwini ngisahlakaza inkukhu. Ameni ngiyabonga uNkulunkulu ahlale nawe.